Indaba isangena ekhaya, othi ingangena ekhaya, iyofika izolo ithole insingizi. Bebanga izulu kuphendula ngunwa kithi. Intshelethe phezulu kubelekeni, ibole ngodwandwe. Ayela abathembu, odwandwe bakuthe gudu, balibomozelela. Abathemba kithi esandleni, yabo balikwenzela. Abababeshawa isazelo, okwaseziqabule izinkomo zenkosi. Silo simaphuthu. Yebo simaphumulela sipondo ingemuva nangaphambili sifana nemvubu yakithi othukela ebuka izinkomo yabuya yabuka amathotha yabe yabobotheka kunondila buso ebubuso badila bakwabo kuncwadi zafika qala kubheke mgungundlovu isifo esikandaba ebesiphopha amathotha kulo mfazi omhle komlenze siyigawulise ithe mkhulu hobe mncane iyosala iziwela siyinjengoba sibonje emashiphini sesapha kwagulibedi obezala unconcwane wathi umdlanga yedwa wasinda ngokuzibalekela obedlula abankulu obezala ogwazile waba kwamakhwaza kwamqumva phansi haba kwaluthumayo waba indaba salutho wadla umasenjane obezala ngumkhanyile waba segazini wamqumva phansi haba kwaluthumayo waba indaba salutho Washo umabhenqamane abezalwa lapha emanqwangeni ezalwa kusindawule wamshaya phansi yebo koluthumayo akwabi indaba salutho wadla uMr Boleni yebo kwabamhlophe abelungu embangweni ethokazi wamshaya phansi yebo koluthumayo kwabi indaba salutho wadla uMr Ashini yebo kwabamhlophe abelungu wamshaya phansi yebo koluthumayo akwabi indaba salutho wadla uMr Battalion lapha ezimatshini yebo lapha kwanongoma Inkuzi edlule kodumo kube emsizini eyasengoshesha phezulu eChesterfield uRobesile ukhalile kwabamhlophe wathi ukomo ziyala ukwanda kwelakithi kwaZulu abazaliwe ngumashu khalwe ngumfo wakhe aphule sinile abasikhala endlini kubo kwasiphethe kwangakhalelwa lutho bondaba kwakuyikukhuluma yabo kwasendlini kwabo kwakantuzwa ubhusha omkhali ubhusha bhusha amadoda uncwadi zaphuma emqulwini yebo kunino kamathathela Umngoma ethwasela emthonjeni yebhile abanye bengoma bethwasela phe kwengoqoko sikubukeza kwesaba ebezakini kwaminye amathi ezoyididima ibala sidla kwalukhulu ukhwalo yebo ngolwamanqwashi mashoshozela yebo bengayinyosi iyezulwini usibasalukhalweni ephakathi kwanongoma yebo nonjulu omasagqibeka bopholo ongeza umseteli okwagijima umpehlepehle abezala uJabakanye wathi inkosi isiphamile lapha kithi osuthu yamukelwa nguthuthuza wathi ngiyayithatha ngesithole sakithi yabo kwasibiya ufudulukandaba olazalela phezu kwezindlu zamadoda ngabona zonke olamhloshela yabo zisabonile hlangana amakhosi akhanyele kube kuhle kube mhlophe kuzo zonke izinto eziyokwenzeka bese kuba mhlophe zonke izinto zikhanye ngonyama ihlale esihlalweni sibekelwe yibo bonke ingonyama ezahlala esihlalweni nazo zonke iy'ndlovukazi ezakwazi ukuba zihlale esihlalweni. Ithi